Wola bafethu ngicela ukunitshela isecret yokuhlupheka. Please bafethu ngicela ningimamele nonke, more especially abasafunda isikolo, amantombazana ami, intwana zami. Plus sengingasho ngathi ngeke nibhayize as long as I'm still around. I'm here for you bafethu. So yazi kwesinye isikhathi isecret enkulu esibulele ukuthi we go against our wishes. Sifisa lokhu masiqeda senze lokhu. Ufuna uthando wena, but wena uzonda abantu. Yabo? Ufuna ukuba rich, ukuba nemali, ukuze afforda. But wena uwisha ukuthi abanye abantu bahlupheke, ubabiza izinja. Yabo? Yabo? Ufuna ukuba nenhlanhla wena, but ufisela abanye abantu ibhathi. Yabo? Ufuna umsebenzi wena usebenza abantwana bakho bazodla. But wena ubhizi emsebenzini ufuna ukuqoshisa abanye abantu emsebenzini. Ufuna ukuphasa ntombazane yami angithi ngoDisemba. Ufuna ukuphasa ntwana yami angithi ngoDisemba wena. Angithi kodwa wena ufundi wena. Wena una discipline esikolweni. Wena uyela umjolo esikolweni. Uyela abangane esikolweni wena. Yabo? Yabo? Makwenziwa ama-pens down, uqala uyi-organizer wena. Yazi uzogcina uthini? Uthi isikolo akusinto zakho. Angathi manje ufihla ihlazo. Yabo? Ufuna ukuba yi-doctor wena. But ulale ematshwaleni soqala uyaphuza manje. Abo doctor bayenze kanjalo. Businesswoman, businessman. Abatelela abantu abaqala ngokubhema basasesikolweni. Abaqala ngomjolo because they know ukuthi kungayenzeka iphutha for a lifetime la mangajola. Yabo? Labafana ntombazane yami bakubiza ingubo enamehlo wena makubandi weather mayivala bathi this weather is personal. Uyabona phi weather personal wena? Or uhlala uhoni. Asingayenzeni lento. Don't go against your wishes. Yenza izinto ezi-aligna ne-future yakho nalento ofuna ukuba yiyo. Do things like a policeman intwana yami today. Do things like a policewoman sisters today. Usasesikolweni. Walk like a policeman. Walk like a policewoman. Walk like a doctor. Do things like a businessman. Yabo? Do things like a CEO of some company, the big one. Ungaba yiyo. Ngiyacela qala ngokuzishashaya la. Uzitshele ukuthi mina ngizoba i-doctor. And then usebenze u-align nalelo dream. Otherwise uzofaila wena. Kuyo yonke into oyenzayo. Abe sengisho nje ukuthi manje yini nayo into esihluphekisile. Into esibulele sibaningi. Saze sathi siloyiwe. Saze sakhomba abantu sathi abasithandi. You understand? You understand? Yenza kubantu lokho ofuna kwenzeke kuwe. Danko, apa, #1 educational speaker in the whole world. Anengitsheli lokho. Futhi bafethu, please, I'm asking you, bantwana bama abafunda isikolo, especially ama-grade 12. No one is gonna kill themselves this year, and the mawufailile awukwate. Understand ukuthi it's your chance ukuthi uyofunda futhi. Lo okudlulile ku-varsity ungawari ngayo, it's not you. Ungabuya umdlule mosinawe. Yabo? Ungabuya umdlule. Mawufaila hlala wazi ukuthi dala uloku abantu ubashiya nawe emuva. Danko. Ama-light wama off bafethu. Ngiyazibongela.